Lalelani bathandekayo, uNkulunkulu ufuna ukuvusa ibandla nempilo esizothi singenasoli lutho kuqhamuka nje. Kodwa nikhona bathandekayo, abapostoli bangena kwenye isithi bengakashumayeli bavele bamemeza abantu kuthiwa naba laba bagidi beqela umuzi bawubhekise phansi bengakashumayeli ikharekha yabo, i-appearance yabo. One of the great men went a big revival. Why is it a big revival? I want to believe. Orlando Bonk. Yes, Orlando Bonk testimony yakhe. Ungena kwenye indawo uyobuka contain my instruments. Abantu basebakhulu ucaba ukuthi ezinye izinto abangenizo bayenza yonke na ukahamba ungena e-store eyo-check iphathi ethile ama instruments. Uthi uma ifike ekhuluma no-salesman, u-salesman mabe kubhekana, u-salesman wathi no. And Renard said, what is happening? But I see Jesus in your eyes. A person that does not know Jesus, how did you know that is Jesus? What I can see him. I see Jesus in your eyes. It's one lento hiyo iphumela ngaphandle. Kodwa nika sotwani. Ilento oyiba engaphakathi. Lento yakwenzeka isiphumela ngaphandle. Until people that I know, noma singathi laba amaKristu bengiphathwe eAntiochia, kwathi abafundi behamba nje benqabula emadolobheni akhona, kwathiwa laba bangamaKristu bengakaze basho. Kwathiwa sibona indlela abahamba ngayo. Masufike kwi-level yesithelo, akube kunamazodwa athi umzalwane. Ingalesi sikhathi uJesu esekwembethe